Istatement ke lesi ke esifunelwe ke eseke sabhalwa ke umphenyi weqala. Umphenyi weqala ke uThemba yona Mkhulisi. Uthi ke umuntu ke usilisa usebenzela ke uphiko ke lwamaphoyisa ala eSouth Africa. Kanti ke ngorank yakhe uthi ke uconstable usebenza ke ku province yabaphenyi usebenza ke ngamacala ke okubulala nangamacala ke okubamba ke inkunzi. Kanti ke uthi ke suneminyaka ke elishumi 10 esebenzela ke phiko ke lamaphoyisa. Uthi yena ke ophenya lecala leli ke eliucast number 5801/2025 la khona ke kunamacala amathathu okubulala, amacala ke amabili okuzama ukubulala enzeka ke nge9 zikaJanuwari 2025 emgwaqweni ke obizwa kuthiwa ke uDivet Street oLaipitretif noma eMkhondo. Isikhathi ke kwaku4:15. Uthi ke iculu ke lamadoda noma labantu abasebenza ke ngamatekisi base Dekkersdorp noma eMabola baba nomhlangano. Umhlangano wabo ke wawulaphana ke eDivet Street khona la ePitretif. Abanye balamadoda ke baba ngaphandle kwetekisi Quantum, abanye ke baba phakathi eTaxini iQuantum. Kathi kusesenjalo ke basesemhlanganweni lawo madoda lawa semabola noma eDekkersdorp kwaqhamuka ke uhlobo lemoto iRonald Gija, iregistration yakhona kuthiwa yithi LX10 FXGP. Umbala waleyo Ronald kuthiwa ke yayisilver. Yafika nje yema ngemuva kwale tekisi la khona lamadoda asemabola aseDekkersdorp ayibambe khona ke umhlangano. Kuleyo moto leyo ke iRonald kwabese ke kwehla ke amadoda. Nakwehla amadoda abese ke ayaqala ke ayadubula. Adubula ke manje ebhekise kulamadoda lawo ayebambe umhlangano laphana ke eTaxini Quantum, abanye bakhona ke ababe ngaphandle. Ngesikhathi ke lawo madoda lawo ke ayiphume kuRonald edubula, abanye ke ababekhona lapha emhlanganweni abasebenza ngamatekisi bakhona ukuthi babaleke. Abanye ke baboleka ke bangalimalanga, kodwa ke ababili kuthiwa ke balimala. Kanti abanye futhi ke kukhona ke abalimala, ukulimala lokwabaholela ukuthi ke baze bandlule emhlabeni. Abandlula ke emhlabeni kwaba ke umnumzana uBonkosi Cedric Radebe oneminyaka ewu43, bese kuba ke uXolani iJohannes Zwane oneminyaka ewu39, kulandele ke uMthandeni Jeros Khumalo oneminyaka ke ewu39. Kanti ke uthi umphenyi ke weqala kukhona abasinda, kodwa ke angeke aze abaveze amagama kulabo ukuthi obani labo ke abasinda. Kanti ke umufi uBonkosi Cedric Radebe kuthiwa ngesikhathi kudutshulwa laphana ke kuthiwa yena ke wayenaso isiphethe isibhamu, kodwa ke asizange ke isibhamu ke sakhe satholakala emva ukuthi sekwenzeke ke lesigameko, kodwa kuthiwa isiphethe. Kwathi kwathoma ngabe sekufika kuyena ke emva ukuthi asadutshuliwe akuzange ke satholakala ke isibhamu sakhe. Uthi ke wabese ke umphenyi weqala ke uyaqala ke manje wenza ke uphenyo esebenzisana nabaphenyi bakhona lana ke eMkhondo noma la ePitretif, kanye ke namanye ke amaphoyisa lawa ke agcoka ke iuniform. Uthi ke babese ke baya ke endaweni yesigameko. Endaweni yesigameko kunesinye ke isitolo esikhona esithile laphana ke abafike ke baqela khona ke lento kuthiwa ke ngama CCTV, kusho ukuthi kunama camera lapha. Baqela ukuthi ke baboniswe ke lawo ke ma video ayekhona esitolo esithile. Uma ngabe ke ebhekwa
lama video iyavela le moto lena iRonald eSilvia ene registration ethi LX10 FXGP iphinde futhi ivele nabasolwa nabo bavele kule video lena ke etholakale ke lapha na ke e-store. Kanti kunabanye futhi abofakazi abanifakayo noma babafakayo abasolwa ababekhona noma kuthiwa ke labantu kuthiwa ngama eyewitness ababona ngesikhathi ke kwenzeka ke isigameko lesi. Uthi umphenyi wecala ke ubese ke uyalandelela ke lolwazi uthi ke sikhathi ke kulandelwa ke manje kufunwa ke le moto le iSilver Renault enale registration le LX10 FXGP le eyayibonakale laphana ke ku video. Uthi ke ibonakele ke le moto ukuthi isemgaqweni uN2 freeway ila yabonakala khona kodwa kuthiwa ke le moto le yayingahambi yodwa yayihamba nohlobo lwemoto iVW iPolo iregistration ke yaleyo Polo ithi LC40ZB GP okubonakala ukuthi le moto lezi zombili zazihamba ngesivinini ke esiphezulu zilandelana okusolakala ukuthi ke le moto lezi ke zazihamba ndawonye kanti futhi zathi uma ngabe zisuka endaweni zesigameko zasuka ke kanye okukholakala ukuthi ngempela vele le moto lezi ke zasihamba ndawonye. Kwathiwa ke uma ngabe ke zilandelwa ke le moto amaphoyisa ezilandela zabe seke ziyatholakala kwatholakala ke iVW iPolo registration yakhona ke le LC40ZB kuthiwa ke yabonwa ke ngamaphoyisa lawa ke ayipatrola ku N17 eduze kwendawo ebizwa ukuthiwa ke iseWabathon. Babese ke amaphoyisa ke leyo moto leyo ke ayayivimba iVW Polo athi uma ngabe ke eseyivimbile ke bathola ukuthi kunabantu abangaphakathi kuleyo moto leyo bathi uma ngabe beyisesha le moto amaphoyisa bathola ke ukuthi kuleya moto kunezibhamu ezingekho emthethweni kwaphinde futhi bathola ukuthi kwakuneyinhlavu ezingekho emthethweni baphinde futhi bathola nesibhamu sikamufi umnumzane uBonkosi Cedric Hadel. Kuyaqhubeka ke umphenyi wecala uthi ke kulama video noma ke kule video abayicele lapha esitolo abayibheka abasolwa noma bamangalela bayabonakala nemoto le eSilver iRenault nayo futhi ke iyabonakala kodwa ke kuthiwa ke le moto le eRenault eSilver yabese ke itholakala ngase Oshuk itholakala ke seyishisiwe seyumlotha kodwa ke akekho umuntu watholakala ngaphakathi kuleya moto kodwa ke uyakholwa ukuthi abasolwa abanye bakhona ukuthi ke babaleke kanti ke basesebalekile basengathola kanti ke uthi ke ufuna ke ukuveza lokhu phambi kwenkantolo ukuthi ke ngesizathu sokuthi uthi ucela ukuthi inkantolo ke inganidedeli ngebail ubeka ke izizathu ukuthi kungane ecela ukuthi inkantolo ke inganidedeli ngebail uthi kokuqala nje amacala lawa enibekwe wona ngamacala lawa ke esesigabeni ke sesithupha amacala ke egazi kanti okwesibili uthi ke lamacala lawa ke ukuze enzeke nawahlela noma ke kwahlelwa ukuthi ke lamacala lawa ke azokwenzeka ke kanjani kanti futhi ke lamacala lawa afaka udlame lwasemateksini kanti ke ngokuchaza kwakhe umphenyi wecala uthi ngaphambi kokuthi kwenzeke lesigameko lesi kusolakala ukuthi ke abamangalelwa bafika ngayizolo la ePiet Retief noma la eMkhondo la ePiet Retief eMkhondo ngaphambi kokuthi ke kwenzeke ke isigameko
lesi ke esenzeka ngalosuku lolwangenani. Kanti ke uthi ke umphenyi wecala uma chubeka ucela ukuthi ke inkantolo ke inganikezi ke ibail ngesizathu sokuthi kunabufakazi la kulicala noma kulamacala. Usabela ukuthi impilo yabofakazi izoba sengozini, kanti futhi ke uthi ufuna ukuveza la phambi kwenkantolo ukuthi kunofakazi, ufakazi lona ke igama lakhe okuthiwa ke uThabo Goodman Soko. Kuthiwa lo fakazi loyo so vele futhi naye ke ulahlekelwe impilo yakhe, undlulile emhlabeni noma kanye ke ushonile. Kodwa ukushona kwakhe kuthiwa kuyamangaza, ushone ngendlela engajwayelekile kahle, engatholakali kahle walaphana ke eDeckerstop. Uthi bakhona abanye abofakazi ababona ngesikhathi ke kwenzeka isigame. Uthi labo bafakazi laba ngeke zabaveze ngoba usabela ke ukuthi ke impilo yabo izoba sengozini. Lo fakazi lo angabavezi kuthiwa ke banokuthola ke ucingo noma ke banokufonelwa ngeinombolo ezingaveli, ma private numbers, babasabise noma ke bakhulume izinto zokubasabisa. Ngaleyo ndlela leyo ke uthi futhi naloko usakulandelela ufuna ukuthola ukuthi obani labo abafonela lo fakazi lo abamsabisayo, bafuna ngeinombolo ezingaziwa noma ke ezingaveli. Kanti ke uthi kunokwenzeka uma nina ke nidedelwa ngebail ningabuyi la inkantolo ngesizathu ke lezi ezilandelayo. Uthi ke uyile uyoqinisekisa ama-address wenu le eniyeke namnikeza wona. Uthi uye yena ngokwakhe ukuyoqinisekisa ke ama-address le nimnikeze yona ukuthi ke ayohlola ukuthi ngempela nihlala ke kulawo ma-address. Kodwa ke uthi into ayenzile akafunanga ukuhamba nani ngesizathu sokuthi ke ebesabela ke ukuphepha uma ngabe hamba nani ephuma nani enthatha eyoqinisekisa ke ama-address la nihlala khona. Ngeyi-14 zikaJanuwari 2025 uthi ke uye laphana ke enumber 11008 eBocheha Street kwaThema eSprings ngesizathu sokuthi ayoqinisekisa i-address yakho wena mmangalelwa wesithathu umnumzane Sandiso Ndlela. Uthi ke uthe uma afika kule address le into ayibonile ubona ukuthi lapha yindlu ye-RDP. Na kuyindlu ke ye-RDP kuphinde futhi ke khona lapha egcekeni kube namanye amagumbi noma amanye amakamelo ngemuva. Uthi ke uthole ke umuntu wesifazane lapho kuleyo ndawo leyo. Wathi ke uma ke efika lo muntu wesifazane uye wayichaza noma wazethula kumphenyi wecala njengoVirginia Pedro Khuna owaseMozambique. Kwabese ke une cellphone number lo muntu wesifazane owaseMozambique okuVirginia. Cellphone number yakhe ithi 081004 but it's written here. Requested not to read it into record. When? The court granted it. Your worship, was the court granted not to read what is written here? That cell phone number. There are aspects Yes. that it granted. As the please, Your worship, I was not even aware about that, Your worship. Those that relate much personal. Personal. As the court pleases, Your worship. So then, for instance, Your worship, the number, only the contact numbers, Your worship. Because what is appearing is depicted on this statement, that is personal, Your worship, is only the contact numbers. Yes, and may I will advise Mr. Zwane. Just wait. Your worship. There should then be indication, but I think that was the case, the phone number as well as the Witnesses. first number. Yes. That's the two items. As the court pleases, Your worship, fortunately enough, Your worship, I did not read the first number. As the court pleases. Proceed. Wasting time. Sizoyeka ke inamba ka lo sisi lo wase Mozambique otholakale ke laphana ke eSprings. Umphenyi wecala ke uthi ke ubese ke
ukhipha isithombe sikammangalelwa wesithathu esikhombisa ke lo umuntu wesifazane uVirginia amtholeke laphayana ke kule stand number lesi. Lo muntu wesifazane ke ubeseke uthi hayi uyamazi ummangalelwa wesithathu uSandiso Ndlela. Washo futhi ukuthi ke uSandiso Ndlela ongummangalelwa wesithathu uyisoka lakhe iboyfriend yakhe. Wabeseke uthatha umphenyi wecala eyomkhombisa ke egumbini noma iroom leli ke athe uVirginia bahlala kilo nommangalelwa wesithathu, kodwa umuntu okhokha irent noma ke obhadala irent laphayana uthe ke uVirginia ikhokhwa uyena. Phinde futhi ke umphenyi wecala wacela ke ukuthi ucela ke amkhombise, ecela uVirginia ukuthi amkhombise izinto ezikaSandiso ukuze ke abe nesiqiniseko ukuthi ngempela uSandiso ummangalelwa wesithathu uhlala laphana ke kulela gumbi. Kanti ke lo muntu wesifazane kuVirginia uhlulekile ke ukuthi amkhombise umphenyi wecala izinto ke mhlambe ke ezika zakho wena ummangalelwa wesithathu. Uhluleke ngisho ke umkhombisa ke izinto ezifana nezinto ke zokugeza, kodwa emva lokho ke ubese athatha ke istatement kulona kuVirginia. Phenyi wecala ke ubese yaqhubeka uye enumber 64 Call Street eTafontein eSoweto ayoqinisekisa ke iaddress kammangalelwa oqala uSmnumzana uSifiso Dladla. Uthi ke uma ngabe efika laphayana ubonile ukuthi ke kunama room noma ke kunamagumbi akhona ke laphayana ke egcekeni, kodwa ke uthi ke into ayibonile ngathi ke indawo laphayana ke okuqhashiswa khona noma ke abantu ke baqhashile, kodwa ke uthi ke akazange athola umuntu egcekeni oyake ongamvulela noma ke wathola ukuthi ke le ndawo leyo ke ama room noma lawo magumbi lawo ke akhiwe. Ubese yaqhubeka ke uqhubekela ke manje hostel lele libizwa ngokuthiwa eNansfield eSoweto room number K16 ayoqinisekisa ke manje iaddress kammangalelwa ke wesibili umnumzane Sinenhlanhla Mawillis Mdlolo. Uthi ke kuleyo address ufike ke wathola ke umuntu okuthiwa ke umnumzane uSibongiseni Thusi oyewamnikeza ke iselfone engeke ngiyifunde. Ubese ke umphenyi wecala uthatha ke isithombe noma ke izithombe zikammangalelwa oqala nommangalelwa wesibili wasikhombisa ke umnumzane Thusi. Umnumzane ke Thusi ubese yaqiniseka ukuthi hayi uyamazi ummangalelwa oqala nommangalelwa ke wesibili. Uze washo ukuthi ke ummangalelwa oqala umnumzane uSifiso Dladla ungumzala wakhe, bahlala ke ndawonye ke egumbini noma ke ekamelweni. Uqhubekile ke watshela umphenyi wecala ukuthi ke noma ke wamthatha wamusa ke ekamelweni umphenyi wecala afuna ke ukubona ukuthi uhlalaphi uDladla nezinto zikaDladla zikuphi, kodwa ke uhlulekile ke umkhombisa izinto ke zikaDladla. Kanti futhi ke uphinde washo ukuthi ke uDladla ke unokuhamba anyamalale amalanga angamazi ke nokuthi ke uyephi, angamtsheli futhi naye ukuthi ke uyephi. Uthi ke ubese ke wambuza ngeaddress ese64 Call Street umphenyi wecala eTafontein, kodwa wathi ke uThusi ke akayazi leyo ndawo leyo. Mayelana ke nommangalelwa wesibili uMr Mawillis Mdlolo, uMbongiseni Thusi ke uthi bathi ke utshele umphenyi wecala ukuthi ke cha abahlali ndawonye bevamisile nje ukuhlala ke ekamelweni lapha I16 khona lawo mahostela noma khona lapho ke ehostel, kodwa kwatholakala ukuthi ke ikamelo lelo ke likhiwe. Kanti ke uThusi ke
umuntu ke ebevamise ukuhlala nommangalelo wesibili kuthiwa ke ushayela itekisi igama laloyo muntu loyo uKhetho wabese ke umnikeza i-cellphone kaKhetho umphenyi wecala ke uthi uma ngabe ke emfonela uKhetho wathola ukuthi ke uKhetho ke uyaphendula kodwa wathi ubusy yena e-taxi rank wathi umphenyi ke angize lapho ke kodwa ke ugcine ke bangayaqeda inkulumo wavele ke uKhetho ke wavala ke ucingo angacedanga ke ukuthi aphendule akhulume ke nomphenyi ke wecala uma ke siqhubeka uthi ke umphenyi wecala uma ngabe ke inkantolo ke ingandedela kuyoba nzima kuyena njengomphenyi wecala ukuthi ke anithole futhi ngoba nizobaleka ningabuyi la enkantolo ukuthi kuzoculwa icala kuzaba nzima futhi ke ukuthi akuthole wena mmangalelo wesibili wena maWillis Mdlolo ngoba awuzange wamnikeza ke ngisho neID yakho kanti ke okugcina uthi ke angeke kube khona ukuthula emphakathini uma ngabe ningadedelwa ke ngebail ngoba uthi le ndawo lento make lo msebenzi wamatekisi kula lento yayenzeke ukuthi ke abantu bamatekisi bafuna ukuyiphindiselela uma ngabe bebona ukuthi ke inkantolo azenzi ngendlela efanele lokho kungaholela ukuthi kugcine kulibale abantu abangenacala abamsulwa kanti ke uyasho ke ukuthi ke nibekwe ke amacala okutholakala nezibhamu wabhala ke necast number kanti ke uthi ke uma esegcina uyacela ke ukuthi ke inkantolo ingandedeli ke ngebail ngoba ukudedelwa kwenu kwebail ngebail kuyobe ke akwenziwa ubulungiswa kanti imindeni yalabantu ke abandlula emhlabeni abanye bakhona laba abandlula emhlabeni babondla emakhaya ngaleyo ndlela ke bafuna ke kubonakala ke kwenziwa ke ubulungiswa ngalo daba egcineni uye waqinisekisa noma ke waqinisekisa ukuthi konke la kubhalelana uyakwazi